Ya unyana kaDavide ukumkani kas haleluya akwaSirayeli. Thanda elizwi phake ku verse 13, chapter 1 verse 13. Andikatyhili iBhayibhile. Amen. Lithi hayi uyolo lomntu ofumaneka enobulumko. Haleluya. Lithi ke izwi lenkosi, lo mntu lowo uzuze ingqondo. Haleluya. Ah, akazuzanga nje, kodwa uzuze ingqondo, ngoba lo mntu uzuze ntoni? Ubulumko. Haleluya. Lithi izwi lenkosi, ukoyika uNkulunkulu kuqala ukufika kobulumko entweni noqeqesho. Haleluya. So ubulumko ke uyadingeka ukuthi sibe nawo, sibe nabo ubulumko. Angekhe uyihambe lendlela ungenabo ubulumko. Haleluya. Okanye ngamanye amazwi, angekhe ungaphila ngokuphelele ungenabo ubulumko. Ngifuna ukuthi xa unganabo ubulumko uyaqhwalela. Haleluya. Ngoba kune-trap ezikhona phambi komuntu ophilayo esidinga ukuthi ke ube nabo ubulumko bokuzibona ukuthi le yi-trap, akumele ukuze ndinyathele kule ndawo. Haleluya. Ubulumko ngumntu ova uqeqesho. Xa ungumntu ongaliviyo uqeqesho, which means awunabo ubulumko. Izimathane ke ziludelile uqeqesho. Haleluya. Kanti uqeqesho lihamba nobulumko. Kumele uve uhayi, uve uxelelwa, uve xa kuthethwa nawe, ngoba xa ungumntu onjalo okumila kunjalo, haleluya, ungumntu one-wisdom. Haleluya. Angeke mani ube perfect ungazange walunyukiswa okanye waxelelwa okanye wafundiswa, usuke nje ube nabo ubulumko, but kudinga ukuthi uxelelwe, ufundiswe. Haleluya. Amen. Ukoyika uNkulunkulu kukwazi ubulumko, sisiqalo sokwazi ubulumko, ukuqala komuntu ngokuba azi ukuthi uNkulunkulu uyoyikiwa okanye umuntu uyahlonitshwa. Amen. Angeke ubheke phambili ungabahloniphi abantu, ungabazi abantu, uzazi wena wedwa ukuthi wena unguwe, but kudinga ukuthi abantu ubahloniphe, ube ne-wisdom yoboyika. That's why lithi lela lizwi phaa kwincwadi Exodus chapter 20, lithi, haleluya, lithi wena mntana hlonipha uyise nonyoko ukuze imihla yakho yolulwe emhlabeni. Angeke ube nabo ubomi, haleluya, ungenayo inhlonipho kutata wakho okusalayo nakumama wakho, kunyoko. Elilizwi leli lithi unyoko lalingathi liyathuka, kanti no, alithuki. Lelizwi elisezibhalweni, hlonipha uyihlo nonyoko ukuze imihla yakho yande emhlabeni. Bazalwane, kudinge ukuthi ke sibe nobulumko. Haleluya. That's why lithi izwi lenkosi, umfazi onengqondo uyawakha umzi wakhe ngezandla zakhe, kodwa xa engenabo ubulumko uyawuchitha ngezakhe izandla, ngoba uswele iwisdom. Nawe ma ungenayo iwisdom uyafana nomuntu ofanekileyo. Haleluya. Noba ubona ngeliso but awuboni ngokuphelele. Kushoda iwisdom. Mawune wisdom awenzi noba yintoni. But uyathoba but awusithobeli zonke. Zikhona kumele ungasithobeli. Jesus. Hey tata. Ungathoba kanti uthobela inyoka. Jesus. Jesus. Uva umuntu ethetha ngezwi kamnandi. Uthobe nawe uthi haleluya kanti lo muntu umthobelayo yi-snake. That's why kufuneka bene wisdom. Hallelujah. Jesus. I-anaconda. Hallelujah. Jesus. Sona esivele simgrephe umuntu simphothe. Hallelujah. Immediately simphotha amandla ayaphela. Jesus. Kwa even ibhubesi alithatha into kwi-anaconda. But wayinika i-chance yokuba imthandele. Akusekho into onoyenza. Sure. So i-wisdom yakho Hey. akufunekanga ibe i-wisdom evuma yonke into ethobela yonke into. Yonke into. Hallelujah. Nkosi yami. Kufuneka i-wisdom enobulumko Jesus. bukaThixo. Hallelujah. Hallelujah. Hey. Nkosi. That's what it is lenkosi. Hluzani imimoya ngoba le mimoya ayisiyo yonke eyam. Jesus. But eyam nayohlula ngokuvuma. Wakuvuma. Hallelujah. Jesus. But ikhona imimoya ukuve lo ayithi ivumeli lento ukuthi ndi accept. Jesus. Jesus. Hallelujah. Sure. But didinga ibandla eline wisdom elingazubetheka elingazuhamba nje noba kuphi. Glory to Jesus. But kodwa libe ne wisdom. Ngoba lithi izwi lenkosi one wisdom uzuza ingqondo. Amen. Hallelujah. Amen. Lithi apha kwalapha kwimizekeliso uvesi u-19. Amen. Hallelujah. Lithi uYehova waliseka ihlabathi ngobulumko walizinzisa izulu ngengqondo. Engqondo. Hallelujah. Kwapha chapter 3 Jesus. verse 19 walizinzisa ngengqondo. So which means kudingeka ukuthi sibe nobulumko Amen. ngoba leli qale kuNkulunkulu. Jesus. Hallelujah. Yo. Waliseka ihlabathi ngobulumko. Ubulumko. Ungayaphi ungenabo ubulumko wena? Nkosi yami. Uzophelela kwalapho. Nkosi yami. Uthi hayi ndohlulakele. Thandazela iwisdom. Uthi Nkosi ndincede. Amen. Ndinike ndenze ukuthi ndibe newisdom Amen. yobulumko. Amen. Umuntu onobulumko akatyili yonke into. Hayi. Akabawi. Hayi. Shu. Akahlali noba kuphi. Hayi. Akasethi noba yintoni. Glory to Jesus. Lo muntu une-wisdom kaThixo. Amen. So noma ngafika amadimoni afuna ukukityela Jesus. but akakwazi ukubamba ngoba une-wisdom kaThixo. Jesus. Nawo funeka icinge deep down ukuthi lo muntu singamfumana kanjani ngoba lo muntu akululanga noma singamphakela ukutya noma singamenzela ntoni lo muntu akukhelula lo ngoba une-wisdom kaThixo. Akaseli coke. Uthi hayi sibazi istaff sakhe yikho but le mpilo uzondithisela ngayo ngoba ndine-wisdom ndithi no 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 andiyifuni ndifuna ifanta Nkosi yami. ngoba ndihamba ne-wisdom kaThixo. Jesus. Umuntu one-wisdom unendlela yothetha akathethi nakanjani akavele ngathi uhlelweni okanye ngathi uqhindike emthini. Nkosi yami. Umuntu one-wisdom kuthi ke ukuthi ibandla libe ne-wisdom Nkosi yami. ukuze lingatshabalali, Amen. Amen. ukuze lihambe kahle noNkulunkulu. Amen. Lidinga ukuthi Moya Ingcwele sincede, Amen. sinike i-wisdom. Amen. Sesiphakathi kwabantu abaninzi, Yo. sesiphakathi kwabantu abaselayo, Nkosi yami. sesiphakathi kwabantu abadakiwe butshwala, Nkosi yami. but sinike your wisdom, Wisdom. sinyathelise nge-wisdom, Nkosi yami. senze sife uqeqesho. Amen. Glory to Jesus. Amen. Masiphakame Nkosi yami. siyezwini lenkosi. Sure. Siyezweni lenkosi. Owakhe edwaleni akanyakaziswa. Angekhe wanyakaziswa wakhe edwaleni. Ngoba ume phezu kwe-foundation. Ume phezu kwesisekelo samapostoli. Noma bangakujikeleza bakuhanqe. Noma bangakuphathela isaha. Noma bangazama ukusaha ezansi. Kodwa uwi ngoba uhleli phezu kwesisekelo. Uhleli phezu kwe-foundation. Noma bangaze liyelekenqe. Haleluya. Sizothandaza. Sizothandaza. Siyezweni lenkosi. Cela ke ibandla lithandaze lonke. Lithi Moya Ingcwele sicela wena Nkosi usinike your wisdom yakho. Father God siyathandaza Nkosi nasemini Moya Ingcwele siyathandaza Nkulunkulu sibonga ubukhulu ubuhle bakho nangelixesha lokugqibela nangelixesha libi nangelixesha lojikela labantu nangelixesha Nkosi lotyisa imipuzi kodwa Nkosi sicela your wisdom yakho usinikeze Nkosi ubulumko bakho Thixo namandla egameni kaJesu waseNazarethe nali ibandla lakho lombatha amandla Thixo linxiba amandla njengengubo ibandla lakho egameni lenkosi Yesu waseNazarethe nabo bengekho Thixo namandla siyathandaza kwindawo abakuzo sithi Moya Oyingcwele bombatha amandla njengengubo sithi bawo bafike Nkosi sikhalimela lonke idimoni elithunyelwayo Thixo namandla lesifa phezu kwebandla lakho egameni kaYesu waseNazaretha moya ndini wexesile uyaphuma moya ndini wefiva uyaphuma the reversal right now egameni kaYesu waseNazaretha thetha uphila phezu kwebandla thetha uphila phezu kwabantwana bakho egameni kaYesu waseNazaretha yonke imimoya yefiva namhlanje ngiyayirivesa ayinagunya ayinasabelo Thixo namandla khona ibandla lakho ulifihle ibandla lakho ebukhoneni nabangekhoyo ababakhona banikeze nkosi ulangazelelo lapho bakhona lokuhlala ukuze ukuze nkosi bezokukhonza ukuze moya ingcwele bazokudumisa egameni lenkosi uYesu waseNazaretha siyabonga sayizwini lakho thetha ke nkosi ngomenyelwa wakho ngezwi lakho thetha nkosi ngathi yaqala iyagqibela ngegama lenkosi uYesu waseNazaretha vula imicango Thixo namandla sinike inhliziyo nkosi ezivayo sinike indlebe esikamoya ukuze inkosi ozokuwisa fike kungene kuhlale kusakhe kudala into entsha ngaphakathi kunathi egameni lenkosi uYesu waseNazaretha Father God siyabonga siyabulela in the name and the blood of Jesus Sicela ke shaya izandla si welcome the young David. Sizophakamisa ubrother uMadodola.